lo muntu mina ebengicabanga ukuthi eyakhe ingane akuyona yakhe. Baba angazi. Futhi mina bengawona October uSeptember bengizoteta ngawo. Usokuthi wenda phesibhedlela kuthiwa ingane right isikhathi sayo sokuthi ibelethwe. Uwephela bengekho right bengesiphumi. Bengeniphumi. Ngoba ngizale manje ngo-Agasti, shuthi isisu ngasithatha ngo-December. Uyiqambela igama lengane? Njoma. Wena nithi obani? Ngithe uNkanyezi. Le Nkanyezi le yasikhanyisela bakithi. Soze kwaba khona ubumnyama uNkanyezi ekhona. Ngifuna ubaba wengane ngabe uyena oqamba ingane. Kusho ukuthi animazi ubaba wengane. Mina angimazi phela ubaba wengane. Sine ubani ubaba wengane? Ubaba wengane mina ngazi usukadliso. So senimtshelile manje ukuthi usubelethile? Ngitshelile so. Wathini? Asho ukuthi ujabulile. Kusho yakhe lo muntu mama. Ungangifakazisa into engingayazi. Angikufakazisi ngithi phela so indaba engayiqambanga amagama. Mase. Isithengo bani ingubo manje njengani? Njengoba kade phuma? Sithengwe yimina. Kusho ukuthi ingane yomthwalo wakho. Yilokho engizama ukuchaza. Kahle yazi usine ufana nomuntu ophuza utshwala kodwa elifihla because usezele akasazele ngalesi sikhathi ayengitshele ngaso. And yazi into ebhlungu asizambi thina le ndlela ezanjwa usine ehambelala. Uyangitshela la ukuthi umtshelile uKhahliso. I do not know whether wayena uKhahliso uyabala yini noma kabali. Elinye iqiniso elokuthi mina ngumuntu wesilisa angisoze ngavuma ukuthi ngibanjwe inkunzi. NoKhahliso ngeke ngivuma ukuthi abanjwe inkunzi. Makwe yakhe ingane eyakhe ingane. Mangeyona yakhe kufanele ngimthole ubaba wengane. Angimtholisa ukuthi ngithi ngifuna zobhekana nomthwalo wengane. Ngimfunela usiko because ingane njengoba uyizele nje izofuna usiko. Manje usiko kufanele silenze endaweni eright. Yilokho kuphela. Angiyabona ungakhali. Angizili ukuthi ukhalelani ngizodala inkinga. Yabona sengadlula einkingeni. Uma wakho ngalela maphela. Ngikhalisa ukuthi abazali bami ngibaqambela amanga ukuthi ingane yabani kana akuyona eyalowo muntu. So iyona into engikhalisayo. Awuhleli ngane futhi Sine. Awuhleli ngane nje ngoba ngeke ngisakwazi ukuvimba ukuthi wenza ucansi. Kodwa ukuhlela ke lokhu ke kukhona yonke into kwamahhala. Awukwenzi ngane ngoba manje ingane le izoba umsebenzi izoba umthwalo mama omkhulu. Esibhedlela mengifuna ukuthi ngivale bavele bathi usengane. So ingako ngingavali kodwa ukuhlela sengizohlela manje ngoba ngiyayibonga ngisayicela ingane. Uyazi ukuthi yazi mama everyone uyaphika ukuthi ungiphathe kabuhlungu ngesikhathi ngigula. So lengane yami le usine wangimela kulobo mzima. So ngambuka ngenye indlela ingqondo yami yambuka ngenye indlela ukuthi mangikwazi ukubena umuntu wami ekuhluphekeni. So nami kufanele ngime naye kodwa hayi ukuthi angizalele yabo into eyinkinga kakhulu leyo. So ngizomnikeza umama imali ngoba ngikwazi ukuthenga izinto. Nizithenge lezi zinto ozofika nazo eMzumbe ngoba wangimela kunzima. Ngizokumela nami khona kunzima. Shuthi ukuthi ngimsupport ubabe emzimeni bakhe kwangisiza ngoba ngabe mhlambe wangilahla ngaba kangikhulumisi nokungikhulumisa. So ngiyakujabulela kakhulu lokho. Usuneyingane ngapi manje? 3? Yebo 3. Wanda msebenzi nemali ngekho. Uyasiyafana. 3. Siyafana. Unkanyezi. Kanyezi akakakuyathe. Wakabani isibongo? Ungangibuzi isibongo. Ngoba ngizoswaka kaMseleko. Bese uba na. Ngekho ngithi mina ngizoswaka kaMseleko. Phela lapha phela esibhedlela befuna iphume ingane. Ngathi Nkanyezi Mseleko. Kwenziwe i-birth certificate. Bengizothini mina? Usine uthi akasazi isibongo saKhahliso. Le ngane futhi asazi noma izalo Khahliso noma izalo. Yabona nje inkinga enkulu. Ingakho ke babakhe kuNkanyezi Mseleko. Ayikhulumisi lonto.
akho Sibongo ehamba esipatanisa futhi angasazi ngoba vele uthi akasazi umntanami manje yiphi enye into ebizoyenzeka usine nje unenhlanhla engakaze ngiyibone ngoba wena uyamthanda izingane zakho uyayithanda izingane zami siyayithanda izingane so nje kuzokwenzeka inhlekelele bayathanda kakhulu kodwa ngeke ngibabhale ey'ntweni zami. Ngiyabonga sinakukubona-ke, ngiyabaleka. Nami ngiyabonga. Wazi ukuthi ukuba ongamanga nami ngabe sithathana uthuli because ngaba nginangane vele ngabe ku-waste of time ukusupporta wena. So wayenza leyo nto ungazi. Uyakakephi namhlanje? Hayi bonke. Cha phela usaye eMzumbe. Uma uphuma la ngangazi usiye eMzumbe. Manje angisakwazi ukuthi uhlala. Ngiyakamayeni. Ngizobheka ulwandle ukuthi soloku ngathi akazongihlalela la eMzumbe. Ngakube i-progress yokuthi uhleli la eMzumbe njani. Baba, Ngiyakhuleka. hayi khona sana. Uhlele ngumuntu wakho. Yebo. Niyancokola. Sawubona ninjani? Asiyaphila. Ulwandle akasahlali yedwa. Usehlala nomuntu. Ngiyazi ukuthi uMakhodi kodwa-ke ongakaze ungithulele. Athema ukhwezile awamazibuko. Okamazibuko. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Uhleli kahle kodwa la ekhaya? Ngihleli kahle Thema la. Okay. Angisakwazi ukuba nemfihlo nawe ngoba manje sewunomuntu. Hayi akushintshi lokho. Okay. Ngiyajabula Futhi Makhodi. ukhona izinto ozongifihlela zona. No. Indodana yami uLwandle. I respect that. Ngikhulume naye. Manje indaba zokuthi uthi wena khona into azokufihlela zona angikuqondi kahle. Sizoba nenguyazane sobabili. Ngisize kakhulu Mthombeni ngokuzongihlalela la eMzumbe because umsebenzi ukuthi ngigadele ekhaya ngilivusa wanikezwa mina. Wena usiza mina nje manje na ngoba akusekho umuntu lana. Kuyiphutha elikhulu ukuthi uGog Flow ahlalelwe ulwandle. Kahle ulwandle uhleli njengesibambiso. Imina engiyobuzwa ukuthi sakunikeza ikhaya uMzumbe, sakunikeza namandla ukuthi ulikhulise, wenze njani? Uyazi enye into ongakakhohlwa Lwandle. Uyakhumbula ukuthi bengicelile ukuthi ungisizele kaMakhumalo. Ngiyazi ukuthi lezi zinto lezi awufuni kodwa ngiyafuna uzazi. Angisakuceli lokho. uMakhumalo uvele wangiphakamisela emkhondo walwa nami. Sure wakho uyojabula kabi mezwa kuthiwa sengiyekile ngoba ngangicela ukuthi usisize. Udaba lokuthi asingisasizi kaMakhumalo fanele sihlalele phansi kahle yabo. And I feel like la qhamuka ngendlela e-wrong ngoba esikhathini esi-wrong so safanele sibuye sili-address kahle. So-ke Mthombeni into enkulu bengizokucheck-a yabona bese ngigula kakhulu. Wena Makhodi uzofika ngekho. Ufike uzenzele kulomfana wami umphathe kahle lo mfana inkosi. Naye mina ngiphathe. Hayi uyozikhulumela wena noma ukhulunyelwe abantu bakini. Ngabe sesivelile lapha kini. Into ezasingaveli sihlonipha umacele. Funa silinde i-DNA ethu lengane kithi. Hayi ngithi silinde i-DNA. Hayi ungishayisa ngovalo. Lwandle ungishayisa ngovalo kusho ukuthi so mase ke sathola i-DNA sizobe sesiyakhona-ke ekhaya. Ecela ukubuza ukuthi le ngane lena uhloboni lengane. Nebesho bathi umfana. Bathini? Umfana. Yeyi wasebenza umfana. Ukube bengikwazi ukugiya bengizogiya. Leyo nto inkulu kakhulu because lo mfana uyena ozoqhubeza isibongo. Ngiyabonga kakhulu ngomsebenzi wenzayo. Yazi Makhodi kube anikho la eMzumbe. Eish ngabe ngiyahlupheka kakhulu ngoba ufuna ngizogada manje ngoba kukhona nina ngiyahlala la ngihleli khona ngikhulule ukuthi nikhona. Asahambe Mthombeni. Noma uzafuna ukuqedela inkulumo ethize? Hayi akulethe mina. Asahambe. La nihlale la. Mina ukuhlala nje la nihleli khona nina my words. Oh wow. Namhlanje ngihamba nezingane zami ngise-Wild Coast e-Water Park. Ngithena abeze ngoba ngizogubha usuku lami lokuzalwa 51 years. Ibirthday yami ihlale yenziwa omaweni. Manje sihlala endaweni ezihlukene. So ngabona ukuthi this year
angingabaxini ngokuthi kwenziwe into ethize yenzelwa mina. Kodwa angiyenze ngihlangene nezingane zami. Niba ngaphi? Bapha abanye. Uphi uLwandle noSine? Bayazi. Ubani? uLwandle. Angulwandle baba. Oh, wafika umfana olungele nami. Kwaba noSinewe sifika late ngoba besibanjwe itraffic. Engifuna ukunitshela kona usezoba nengane uLwandle. Ngicela nemshayele isandla. Okay. Oh. Hayibo, waphisa ukukhama manje. Well, beke ngibatshele bethu bengizobatshela mase ikhona kodwa-ke ngoba baseshilo kulunga. Mina nami njengoba ngimdala nje nginengane. Encane kodwa abanye benu abakaze bayibone. Ihleli no-aunt wayo. Omama basho into eyodwa kumina. Bathena abafuni into ebahlanganisa no-number 5. Ngimlethile uMakamethuli la. Ngilethe uMethuli ingane yami ezalwa yimina. Ngibize izingane zami zonke. Hey, wena cleaning. Kuze kwathini? Ngisendlini ngibona uSimphiwe usemnyango cleaning the pool. Sengithi let me take leli thuba nje ukuthi ngisukukhuluma naye ngizwe ukuthi hamba kanjani ngokwempilo yakhe. Kodwa kumakhaza mfethu. Yeah, Why did you choose namhlanje? phela ngithi kusasa angikho You sorry. so I had to do it now. Awukho yaphi? Ngimsebenzini nje. Oh yes, kambe ke by the way how is work ke mfethu? Yeah, work is good. Niyasebenza nje noma nihlezi nishutha qha? Because mina ngiyibona into eniyenzayo. No, we do Into work. engiyibonayo nje nihlezi nenza ama video yini? TikTok videos. Yes. Yeah, but that's another way to attract customers ukuthi ezothenga. Hayibo hey awume ke by the way ngikufundisile phela wena ngikuyisa esikoleni wabuya ne degree ithini into. Yeah, phela nakhona lapho ngiya-applya. Khona nje umuntu mfethu engisanda kukhuluma naye nje usebenza as a technician. Ngicela ukuthi like as soon as kuphuma ama-poster khona laphayana angazisi. But ke beside that ikhona okunye okuzamayo ke mhlambe. Yeah, I do apply. Do apply throughout the. Because if it means ukuthi you go to Joburg. Oh yeah, ngakhuluma nomngane nami about that thing. Because naye uvamsile ungisendela ama-poster aphumile. Because nalo msebenzi engikwenzayo manje ngawuthola ngenxa yakhe. Because yena wangisendela i-poster and then nga-apply. Okay. uSimphiwe njengoba ethole le torho leli yonke into ihamba kahle uyak-enjoya futhi emsebenzini. I've been meaning to ask you. Yeah. What are your plans nje about home? Ngephi ekhaya la noma kagogo? No, kagogo, this is not your home. What do you mean? Oh, usiyangixosha njalo. What do you mean? Oh. Usiyangixosha You phela. know where's your home? uSimphiwe akaze athanda ukuhlala kaMseleko because he knew ukuthi akona kubo. Into eyenza ukuthi ahlale kaMseleko njengamanje it's because mina uma wakhe ngithe wozohlala nathi. Uma uSamseleka angaze ngimfune lutho oliconcern nje uSimphiwe. Yo, yabona ukuthi kumakhaza kanjani namhlanje? Kulowo mzuzu ke ubaba kaMawande ubizile uMawande wathi uyabakhipha. Okay. Uyacabanga kule weather nje? I wonder whether ba indoors noma ba outdoors. Ekumele babe indoors because And umkhuhlane nje ngiyawuzwa uze nande kave sheshe ukuzwela. I wonder ukuthi ubakhiphele nicabanga kangitshelanga. Hawu? Uthe nje ucela izingane. I know ukuthi umyeni wami akathembekile akasoze nje akutshela into eyiqiniso. So uhlezi ezoba nezigaxa nje azohlezi egiqabeza ngazo ongazilindela. No, I'll send a message to check in on Mawande ukuthi banjani benzani. Because I wanna know ukuthi benzani. Anginazi izingane ezizohamba indlela engingayazi. Ma uthi kanjani uthume mina ngihambe ngiyobalanda. Khululeka. Sharp zinto. Sharp. Hey, she went there as porter, so now we have to move and go back inside just to get a little bit of shelter. But guess Cassis kube suspenda ku happy out there. Manje njoba siphazamisekile ngale sezalana. Ngithola ucingo oluphuma kuMangwabe uma wena ethi
Uyaphi? Ngizothatha ingane. Oh ya singabakho. Oh. Hayibo. Hayi kwanyukela. Ufuna ikhetheni? Woza la. Exabana nami ngoba kusho ukuthi usetsheliwe ukuthi njengoba nginibizile njena ngifuna uku-introduce ingane yami. Ngiyabona ukuthi okay, ukubhekise kumina-ke. Kusho ukuthi uyena kuphela onelungelo lokuthi ingane yakhe le afika nayo ingahlala kwaMseleko eyami fanele ilahle. Ungifonelile wakhuluma wangitshela lento angitshela yona wavala ucingo. Wangisendela imessage wangiblock. Lapho imessage ithi umthetho wakho awungiboni kahle kahle, aphendule uMseleko athi ngani manje, athi uMangwabe uze ukhumbule ukuthi I said nothing ehlanganisa mina nomuntu wakho. I believe awuzukwenza into ehlanganisa igazi lami nelakhe, ungisize. It's unbelievable. If yena uyakwazi ukuthi ashise impepho atshele uGogo Flu about what's happening here, mina ngizohlulwa yini ukutshela uma? So ngena fonela ubaba and wamblock. Oh, heavy on the blocking parts. Kodwa kakukona kwenu lokho, but ngiyadlula ngoba leyo nto izoba nama implications are serious. Uyazi iphutha elenzekile abazali ba-influence izingane zami ukuthi asihlukane phakathi. Ingozi leyo. Ngisho uMethula ngabukeka engathi uzalwa uMakhwela, kodwa uMathula uyena impela ke wakubo. Omama abantu bokufika bona bazaliwe la ekhaya. Abo ngipake kwi-parking le egcineni, so ngicela ungilandele ingane khona le. Njengoba baba engithuma ukuthi ngiyolanda ingane, anginankinga nokuyoyilanda cause ngiyayazi. Lento yami ukuthi ngiyifake ngebo king. Athi ngiyifake khona ngizokhuluma kahle sengu-king. Ngiphenduka ingane ngoba i-birthday yami imina namhlanje umuntu wangampela. Nami ngiphathele nazi izipho kahle kahle wona. Kampela. Hayi kuze ingeke yabona sengisimangele kakhulu. Ngcono ngesifoni. Baba, Jesus. Manje Uyazi ukuthi Oyithulo. imake ora njengoba sigqoka amajakhethi ugoqela. Sunga Umphuthulo. nazo uyabona ke ngizozigqoka very soon. Umpumelelo njengenkosana uyena osephumelele kuthina sonke, uyena osebenzayo. Njengoba engiphi gift ayithengile wayithola ngamandla akhe, uyitholele thina sonke esihleli kulitafula. Esingakabi namandla, ngiyajabula ngoba uyakhombisa ukuthi yini ekufanele yenzelwe umzali wakhe. Uyayizwa ukuthi ihlupha kanjani? Ngelani? uNkanyezi akekho right, uyakhala nje ngicabanga ukuthi wenziwe wedwa nenkaba uyalunywe ikhhlungu, so uyakhala nje akathuli kwakona. Hello. Iphethe ne-toys la. Yeah. Okay. Lengane lena ngiyayizala udade wenu. Hello. Igama layo uMethuli. Umemimi akalifuni leli gama uMethuli ngoba manje buka kumanje ngithola ucingo lokuthi ngineyinkinga ezinzima, so ngayiqamba lengane ngathi uMethuli. Kuwo wonke amagama akhona bawethu. In the name of Jesus akhona. uMethula nenkinga zakaMseleko noma inkinga zakuphi? Hayi. Bengamqamba nangothuli nje. Empilo ngikale ngawo nginike wena usisi wakho. Baba bengikhwehlela. Oh, Manje ikubona nami sengizangaqhelwa manje nginesimo. Okay. Umpilo njengoba efika la akanamkhuhlane. Ngaphambi kokuthi size lana thina, uke wakhuluma nocingo wasuka kuthina. Ngibonile ukuthi ngisathi ukukhuluma nocingo, ukhuluma noMakhumana. Manje na usefanele mina ngamukele ukuthi unomkhuhlane. No, I've been struggling with flu on and off. One thing about me is amasosha omzimba are non-existent, so I'm very prone to having a flu. Njengoba enze lento ucabanga ukuthi ngizoyithatha kanjani mina? Ngoba
ngingadecide mina ukuthi yazi impilo lento yenzile yenza singakwazi ukuya phambili. Lo muntu wakunikeza instruction wathi ungamamukela umethuli. Lo muntu wakufonela wakunikeza instruction ukuthi ungamamukeli. Akubo uyena ongenisayo la kaMsele. Mawande usithathele nali ikhekhe khona sizolisika lana. Oh my gosh. Ithi mina ikhekhe angikwazi ukulisika. Ngeke lisike ke le khekhe ningaculanga. Nazo ke khumane ke culanga. Oh, happy birthday. Ay, why? Como? Happy birthday to you. Yakhala ingane yo. Nginitshelile ngathi yo. Kunzima. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you. Ngifisa ukuthi happy birthday kubaba akhule umthombeni abe neminye iminyaka. Yeah, happy birthday. Ukhule ungakhokhobi. Engathi angakhula azobe na 90. Khona zokuqhubeka ensiza into enkulu nje empilweni bese. Hip hip. Hip hip. How old are you now? Ngiyajabula ukuthi ungabana ulana nathi uspend isikhathi sakhe nathi Too many more years. Ube right, ukhule, ungazistressi too much because BP yakhe izoba high. Sanibonani and welcome back to another video. Guys, ile video eyasala from season 9. Angisazi ukuthi episode ba 28 or 29, I'm not too sure, but I hope you guys enjoyed it. I certainly did. And rewatching this episode, yo sana, I miss Uthando Nesithembu. Uzophela nini unyaka before we get another season. But I certainly cannot wait. But guys, rewatching this episode, I realized some things. Yes guys, indaba kaSnake zinizothiwa ngempela, this monster that Umseleku is creating, la ezomudla khona, hayi shame, kuyobe sekudabukisa. And then another thing, I would like to believe, guys, when it comes to amakhosikazi kaMseleku, I don't think ukuthi they are actively trying to ukufaka umoya omubi enganeni zabo against ubabwazo. I feel like the wives bayazama ukuyala ingane zabo ukuze zona zibe right empilweni, ukuthi zona ke ekhethayo ke lokho ezikhethayo, especially the boys bayathanda ukuthi belalele ubaba wabo kakhulu kunoma babo. But you find ukuthi the daughters bona kakhulukazi balalela oma babo. They've made their choice, guys, and they are standing by their mothers, and intentionally or unintentionally uMakhumalo noMangwabo nabo banayo leyo influence kancane, whether it is mhlambe bayakhuluma phambi kwengane or mhlambe mabehleba ingane zizwe, asazi. But uMawande ke uyayikhipha ke indaba naye shuthi umpilo uyayikhipha, ngoba siyamuzwa uMseleku uthi uke waphuma umpilo wayokhuluma efonini, shuthi ila bese ekhuluma khona noMakhumalo emtshela ukuthi kwenzakalani. But I feel like uMseleku yena uyilethele lento lena, because why couldn't he just tell uMangwabe the truth? He didn't have to tell ukuthi okay uzobe khona umethuli, but just say ukuthi you are taking the kids out for lunch because you want to celebrate your birthday with the kids. That's all. I think being secretive is what made uMangwabe suspicious ukuthi shuthi khona into angayithandi eyenzekalayo khona, which is why she asked uMawande. And which is why I feel like uMawande was not wrong ukutshela uma wakhe honestly ukuthi kwenzakalani khona bani obani lezi ingane lezi ezincane ezithu ekhona kuleyo party. La mina enginenkinga khona noMawande is when she says if yena ubaba uyakwazi ukushisa impepho atshele uGogo Flow about what's happening, yena uhlulwa yini ukutshela uma wakhe ukuthi kwenzakalani. That tells me ukuthi lokho sekungaphezulu kwemanje kokutshela nje uma wakho just update ukuthi kwenzakalani, sekunokudelela phakathi,
and sekunokugxambukela ey'ndabeni zabantu abadala, which is counterproductive on her part because she's the very same child that was crying last season ethi akafuni uma wakhe nobaba wakhe bexabane, but now she's the same person futhi or instigator ama-fights between abazali bakhe. And this is why sometimes ngibuye ngi-agree noMseleko, because tell me why is uMangwabe asking uMawande ukuthi nikephi khona balapho nenzani, engabe ebuza yena uMseleko aprobe yena yonke le mbuzo le, instead of putting ingane in that compromising situation where she has to tell the truth, asho ukuthi khona uMethuli khona ingane yasine, this is what we are doing and all of that. So angimblame uMawande in that sense of telling the truth ukuthi this is what's happening, but uMangwabe yena, why is she putting ingane ey'ndabeni zabantu abadala? And another thing, when it comes to the situation kaMpilo nobaba wakhe, I feel like she should have held ingane at least mhlambe for a minute or two, and then ayiphinisele kubaba wakhe asho ukuthi baba ngifuna ukuthi ingane iphathwe umkhuhlane, ngiyambona umntwana, siyabonga ukuthi you introducing us to usisi omncane, and leave it at that. Angakhombisi ukuthi she's, taking someone's side, and I feel like she just reacted in such a way where mhlambe bengaqondile, but to me as a viewer it came across as vele ukuthi khona izinto asetshelwe zona about uMethuli or umakaMethuli, so now she is in an awkward position ukuthi manje she doesn't want to be seen holding ingane. Mina ngi-understand ukuthi what's the problem with holding ingane, embracing usisi wakho, because at the end of the day that is your sister and nihlangane ngegazi, and as much as uzwana no Abonge no Mpumelelo no Sneh no Methuli kanjalo udeserve legal treatment, and uMpilo, she's one person who should understand what it means to be discriminated against, to not feel welcome in your own family. Shame bakithi, I don't get it. Mhlambe yena she has told herself ukuthi as long as ekwama good books amawakhe uMakhumalo, she is good, akanendaba nesibongo. She must not come and cry later on esefuna ungeniswa kwisibongo, because ubaba wakhe is definitely a petty man, and nje ufana nengane nje uMpilo akawadlalanga kahle ama-cards akhe. uMangwabe uyabuya ngixaki because like sometimes we think alike mina naye. I feel like i-approach yakhe towards umshado ngiyayi-understand, ngiyayibona futhi uhloniphile umuzwa kaMseleko in the sense ukuthi ngesikhathi eshada ingane yakhe yomfana yahamba yohlala kubo ne. Obviously eMzumbe it would not have made sense ukuthi afike nayo ayohlala nayo, but now that she has her own house, mina ngi-understand indaba yakhe. On the one hand she's telling ingane yakhe ukuthi ingabi too comfortable ngoba akukhona kubo la, but on the other hand she has a problem with uMseleko wanting uMethuli ukuthi aze officially kaMseleko. Mina I have a problem with that. Mina I feel like nje as a woman, when you decide as a woman ukuthi ingane yakho uzoyishiya la ufuna ukuyishiya khona, don't expect ukuthi indoda icabange njengawe iyenze lento wena oyenzayo. Indoda will choose what's best for him, which means he wants ingane yakhe ize kaMseleko, while you keep telling your child ukuthi ingabi too comfortable, mele invest more kagogo ngoba that's where he grew up. But I feel like she should be encouraging ukuthi ingane yakhe yomfana ihlale naye, isave imali, izakhele owayo umuzi nakhona futhi, that's if he wants to, because I'm getting the sense yokuthi yena uSimphiwe uyafuna ukuhlala noma wakhe, which is why mhlambe like he got excited mayeza ukuthi uma wakhe usenomuzi. But now uma wakhe is like making it clear ukuthi no, this is not your home, ikhaya lakho likagogo. And I'm just like, girl, you wasting so much time fighting uMseleko ngendaba kaMethuli instead of negotiating naye uMseleko, telling him ukuthi if you want me to accept uMethuli and uMakhwela, allow me to live with my child forever. If ngifuna futhi nakhona, if ingane yami ifuna, ingane yami ize noma inini ngasikhathini la ithanda khona. Yazi
Hayi shame uma ngwabe shame leli thuba bakithi nje akalifuni shuthi nje yena akasho nje ukuthi akafuni ukuhlala nengane yakhe.